Nkosi yami ngithanda azingakaqini izindaba ake kwaphakade
Amen. Sizofunda incwadi yamaHebheru esikhombisa verse 1 kuya 3. AmaHebheru esikhombisa amaHebheru 7 verse 1 to 3. Ngokuba uMelchizedek lo inkosi yaseSalem umphristi kaNkulunkulu phezu konke owahlangabeza uAbraham mhla ebuya ekubulaleni amakhosi wambusisa uAbraham wamabela okweshumi kukho konke yena ogama lakhe lithi ukukhunyushwa kwalo inkosi yokulunga bese kuba inkosi yaseSalem ungokuthi inkosi yokuthula engenayise engenanina engenaluzalo engenakuqala kwenzuku nakuphela ukuphila kepha efaniswe nendodana kaNkulunkulu uhlala engumphristi njalo njalo. Amen. Ngesonto eledlule ngithe kuthe sengilungise inkonzo kwase kufika izwi lithi angihlabelele lesihlabelelo. Ngachaza ukuthi angizange ngaqonda ukuthi kuthiwa angihlabeleleleni. Ngachaza lokho naphambi kwenu. Kodwa kuthe emva kwalokho kwase kufika futhi inkosazana esikhuluma kabanzi ngalesi sihlabelelo ukuthi sichaze ukuthini. Sinenhlanhla ke thina ngoba sibe nomuntu wasezulwini osichazela izinto esingazazi la emhlabeni. Le ncwadi engikufundile ikhuluma ngoMelchizedek inkosi yaseSalem. Thina siyasikhulume ngoShembe inkosi yasephakameni. Indaba kaMelchizedek ijulile kakhulu kubantu basemhlabeni ngoba yengaqondakala ukuthi ichaza ukuthini. La kuthi uMelchizedek wayengananina enganayise engenakuqala kwezinsuku engenakuphila engenakuphela kokuphila. Kuthiwa wayefaniswe nendodana kaNkulunkulu uhlala engenomphristi njalo njalo. Wayengenanina wayengenayise wayengenaluzalo wayengenakuqala kwezinsuku nokuphela kokuphila. Eyindodana kaNkulunkulu ehlala engumphristi njalo. Ubaba mkhulu wayekhuluma le ndaba ekhulunywe inkosazana yasezulwini. Uthi ubaba mkhulu engikwaziyo ukuthi umprofeti uhlala emkhathini alindele isizwe esonile uNkulunkulu bese emthuma kuso. Uthi ubaba mkhulu kuyaye ukuthi uma uNkulunkulu sekhethile ukuthi umprofeti osemkhathini umthuma kusiphi isizwe bese kuleso sizwe ebheka intombazana noma inkosazana nensizwa abanenhliziyo ehlanzekileyo ebese umprofeti wasezulwini umprofeti ohlala emkhathini umprofeti womoya bese laba bantwana behlanganiswa ngothando lwasemhlabeni ngokucabanga kwabo bese bayathandana beze beshade bese le ntombazana iyakhulelwa bese umprofeti ehla
ezohlala kule ntombazana ebese ezalwa njengabo bonke abantu becabanga ukuthi kuzalwe ingane nje ekhule naye engazi ukuthi kanti umprofeti wasezulwini, engazi ukuthi umprofeti womkhathi. Kuze kufike leso sikhathi lapho uNkulunkulu ofuna ukusebenza ngaye bese uyambonisa ukuthi akasiyena umuntu ofana nabantu, ungumprofeti wasezulwini, ungumuntu nje owehliswa, wayesebekwa esizalweni somuntu wesifazane, kwase kuba sengathi lo muntu wesifazane uzele ingane kanti akazele ingane, ukhohliswa abantu basemhlabeni. Uthi-ke ubaba mkhulu, nami batabami ngilo muntu, ngazalwa njengani, ngakhula njengani, ngingazi ukuthi kanti ngingumprofeti womkhathi. Uthi-ke ubaba mkhulu, ngaqala ukwazi ukuthi ngingumprofeti wasezulwini, ngaqala ukwazi ukuthi ngumprofeti womkhathi mhla uNkulunkulu engibizele entabeni yasenhlangakazi. Ngahlala lapha entabeni yasenhlangakazi ngalingwa, kwafika imoya eminingi ngayinqaba, kodwa ekugcineni kwafika uNkulunkulu. Uthi-ke ubaba mkhulu, batabami, ngabona eMpumalanga kuqhamuka umuntu ehamba emafini, kwaphambana imbani phambi kwakhe ehamba ngamafu waze wazowela umzinyathi. Uthi okuqala kungakenzeki konke lokhu, ngezwa ihlahla zihalalisa, ngezwa amatshe ehalalisa, ngezwa utshani buhalalisa, ngezwa iziboya zomzimba wami zihalalisa. Uthi-ke ubaba mkhulu, ngabona ukuthi usefikile lona bengimlindele. Uthi kwase kuqhamuka iphunga elihle, iphunga elimnandi ngendlela eyisimangaliso. Uthi ngasukuma nami ngahalalisa, ngibona ihlahla ihalalisa, ngibona amatshe ehalalisa, ngibona utshani buhalalisa, ngizwa iziboya zomzimba wami ihalalisa. Uthi-ke ubaba mkhulu, ngasuka ngahalalisa. Uthi ngaphumela phandle, ngathi ma ngiphuma lapha obala, uthi ngasibona lesi simangaliso somuntu esasi ngaphambi kwaso okwakuhamba imbani esasifake ingubo ebende. Uthi-ke ubaba mkhulu, lesi simanga somuntu sayesehla lapha engangihleli khona ehlathini. Wayethi-ke ubaba mkhulu ma ekhuluma ngoNkulunkulu ethi ukhonzekile inkosi yezulu. Uthi-ke wafika ukhonzekile, wayephethe i-tray. Uthi wathi mayifika la ehlathini ngaguqa, ngoba ubaba mkhulu wayesehlathini ehleli yedwa elindele uNkulunkulu. Uthi-ke ubaba mkhulu wathi mangiguqa wayesevula i-tray. Kuleli tray kwaba khona isidlo, wayesengemukelisa lesidlo. Uthema ngisemukela leso sidlo. Uthi ngaso leso sikhathi kwasebuyanqamuka kuba ngibe umuntu ozelwe umfazi nendoda. Ngase ngiba kulesi simo ngenkathi ngisengumpristi womkhathi. Uthi ngaso leso sikhathi kunqamuka ukuba ngibe umfazi ozelwe indoda, ngibe ingane noma umuntu ozelwe umfazi nendoda. Uthi ngaba khona batabami ezulwini
ngaba khona batabami emhlabeni, ngaba khona batabami emandulo. Uthi ngaqala manje ukubona yonke indawo uNkulunkulu owakwangithuma kuzo. Ngase ngiyaqonda ukuthi sengokwehlanu uNkulunkulu engithuma emhlabeni ezizweni ezihlukene. Uthi-ke ubaba omkhulu, ngakwazi manje ukuba ngikwazi ukufunda izinhliziyo zabantu. Ngakwazi ukuthi ngikwazi ukubona ukuthi umuntu ucabangani. Uthi khona lapho ubaba ukhonzekile inkosi yezulu yayisithi yeza nenqola. Lenqola yayise ifike ingqokisa izingubo zedili. Uthi ngasigqoka batabami izingubo zedili. Uthi yayise ukhonzekile inkosi yezulu ingibelisa kule nqola. Uthi ngagibela kule nqola ngahamba. Uthi nganga fika esixukwini sabantu ababefake ingubo ezimhlophe, ababe ngakwazi ukubaleka ukuthi basuka bebhekephi, befana nolwandle. Uthi-ke ubaba omkhulu, ngathi mangehla bahalalisa laba bantu, bathi saze sehle isimanga. Amen. Le nkosazana yasezulwini ibikhuluma leyo ndaba ke. Ibikhuluma leyo ndaba. Ithi-ke le nkosazana yasezulwini ushembe lesi sihlabelelo noma ngalesi sihlabelelo wayichazela nina esichaza yena. Amen. Sinjengoba sinjalo. Ithi ushembe waba khona ezulwini madalo kudala. uNkulunkulu wamdala, emdalela ukuba enze umsebenzi wakhe. Engakabikho kulomhlaba, wayekhona emazulwini kwasemandulo. Abantu basezulwini ke abanaso isikhathi ukuthi wazalwa nini. Uma umuntu engazange waba lapha emhlabeni waba umoya, awukwazi ukuthi wazalwa nini. Izingilosi awukwazi ukuthi ingilosi yazalwa nini. Njengoba hlala nengilosi nje, awukwazi ukuthi le ngilosi yayikhona ngesikhathi esithize, yayingekho ngesikhathi esithize. Kodwa into ishoyo ingilosi kithi ithi ubaba omkhulu akakufihlanga kini ukuthi wadalwa uNkulunkulu. Akakufihlanga kini ukuthi wadalwa uNkulunkulu. Akakushongo ushembe ukuthi mina nginguNkulunkulu. Wathi ngadalwa uNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi lokhu ushembe wayekusho okushilo ukuthi wadalwa uNkulunkulu ukhuluma iqiniso. Ithi ushembe akakufihlanga ukuthi ungumsebenzi kaNkulunkulu wasemandulo. Njengoba wayesichazela ubaba omkhulu ethi ungumprofeti womkhathi. Akakufihlanga ushembe ukuthi ungumprofeti womkhathi. Umprofeti wasemandulo. Ushembe akakufihlanga ukuthi ungumsebenzi kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu emdala wamdala wamenza waba umsebenzi wakhe. Ithi-ke ingilosi kunabantu ababethi ushembe isithixo. Uthi angazi ukuthi basuke bechaza ukuthini. Sikhona yini isithixo esikhulumayo. Sikhona yini isithixo esikhulumayo.
sikhona yini isithixo esishumayelayo, sikhona yini isithixo esiya isiphume sihambe zonke indawo sikhuluma indaba kaNkulunkulu. Ithi uJesu abantu abaningi bayabecabanga ukuthi wayemkhulu kunoShembe, ehlukile. Ithi kuyishwa ukuthi uma umuntu emnyama bese ebukeka sengathi mncane embusweni kaNkulunkulu kunomuntu oqhamuke wavezwa wabamhlophe, kusho ingilosi. Ithi uJesu ngenkathi esemhlabeni wayefana noShembe. uJesu wayengathandwa futhi engelutho, futhi kungaziwa lutho ngaye. Ithi nalokho ukuthi uJesu wazalwa ewumoya into eyakhulunywa ngabafundi bakhe. Ithi ngilosi angisho ukuthi ngiyakuphika lokho, ngoba umuntu wasezulwini ukuzalwa kwakhe kuyahlukahlukana. Angisho ukuthi ngiyakuphika lokho, kodwa uJesu akehlukile kuShembe. Kusho ingilosi ukuthi awukho umehluko phakathi kwaJesu noShembe, ngaphandle komehluko owodwa ukuthi uJesu wafa ngokubulawa kanti uShembe wafa ngokwemvelo. Ithi lo mehluko okhona phakathi kwaJesu noShembe, kodwa ngaphandle kwalokho awukho umehluko okhona phakathi kwaJesu noShembe. Ithi ingilosi noJesu wayengalutho engaziwa. Yayisifunda incwadi kaMathewu 53. Incwadi kaMathewu 53 ikhuluma ngoJesu, angizokuyifunda ukuthi wathi ma uJesu eshumayela kwase bakhona abamaziyo, eshumayela enza imangaliso, kwase bakhona abamaziyo base bethi ukuthatha lona lokho, ngoba siyamazi lona ukuthi indodana kaMaria, siyabazi nabafowabo oJosefa noSimoni nabanye, siyabazi nodadewabo. Pho yena useqhamukapi nalokho? Ithi ke ingilosi kubhaliwe futhi lapho ukuthi base bakhathazeka labo ukuthi lokho sekukhuluma kuqhamukapi, ngoba siyamazi uzalo Maria, siyabazi ngabafowabo hleli nabo oJosefa noSimoni, siyabazi nodadewabo. Pho manje usekuqhamukapi lokho kuye? Ithi ke ingilosi babe kusho lokho ngoba lokho sekukhulunywa ngoJesu laba ababehlala naye babengakwazi. Uma ngabe babekwazi ukuthi uJesu wayezalwe ngomoya, uJesu wayeyilento okukhulunywa ngayo, babengeke bekusho konke lokho abakusho. Kodwa bakusho ngoba wayekhule njengabo bonke abantu, ezaliwe njengabo bonke abantu, kodwa engasezulwini. Wazi wabonakala ukuthi ungasezulwini ngenkathi esephanyelelwe elokhozini esiphambaneni. Wase uyabonakala ukuthi kanti lo muntu ungasezulwini, kodwa eselapha emhlabeni uJesu
wayefana nabo bonke abaprofeti. Ithi-ke ingilosi kuyake ungehlule ukuthi bese abantu bethi umuntu ungasezulwini ngoba wabulawa. Ithi kufanele ukuthi abaprofeti ukuze ube ngasezulwini ubulawe yini. Uma ngabe ufe ngokwemvelo awusiyena owasezulwini kanjani. Ithi-ke ingilosi mayikhuluma ngendaba kaMprofeti ubaba mkhulu iyagcizelela ithi umprofeti kufanele njalo sikwazi ukuthi ushembe kodwa hayi labo oshemba bakhona. Ithi nobaba ilanga wayethi mayikhuluma ngomprofeti ethi ushembe ngoba kwakuyigama lakho ukuthi ushembe. Ngoba oshembe baningi njenganamhlanje na ushembe isibongo kodwa ngaleso sikhathi ushembe kwakuyigama likababa mkhulu. Ma wayethi ubaba ilanga ushembe wayesho ushembe esho ngoba ushembe ushembe igama lakhe. Wayengeke ebize uyise ngokuthi ushembe kodwa wayethi ushembe ngoba kwakuyigama lakhe lasezulwini. Ngeke nje ngibize ubaba ngithi Mpanza. Ngeke ngisho lokho. Kodwa wayebizwa ngokuthi ushembe ngoba ubaba ilanga wayazi ukuthi igama lakhe lasezulwini. Ithi-ke noma sekukhona abantu ibongo zakwaShembe kodwa lo Shembe esikhuluma ngayo sikhuluma ngalo Shembe ubaba ilanga wayekhuluma ngayithi ushembe mawethi ushembe wayengakuvumi lokho ushembe wayengakuvumi lokho wayekhuluma ngalo Shembe wasezulwini ngoba wayengeke ethi ushembe esho kuyise ngoba akakho umuntu ongabiza uyise nesibongo akakho umuntu ngeke indodana yami ithi lapha uMpanza cha kodwa uma leli imali kodwa iyakusho ukuthi umelusi ngani ngoba leli igama lokuthi umelusi igama lasezulwini noma bekhona abanye omelusi kodwa leli igama elithi umelusi kimi lisho igama lasezulwini ngoba ngaqanjwa ingilosi. Ithi-ke ingilosi ubaba mkhulu waye ushembe nobaba ilanga wayethi mayikhuluma ngayo ethi ushembe ngoba wayengakhulumi ngesibongo wayekhuluma ngegama lomuntu ngegama lasezulwini noma bekhona oshembe ngokwesibongo kodwa lo Shembe ubaba mkhulu ubaba ilanga wayekhuluma ngaye wayekhuluma ngoshembe ngegama lasezulwini. Niyabuzwa lokho. Ithi-ke ingilosi mayikhuluma ngobaba mkhulu ithi kusukela kuMose akakho umuntu eAfrika owake waya entabeni wahlangana noNkulunkulu wafike wamukela imithetho kaNkulunkulu kuNkulunkulu wabuya nayo weza emhlabeni wazoyifundisa njengoba injalo. Amen. Akakho kusho ingilosi ithi akekho uthi lokhu kwaba khona ukusukela kuMose kuze kube namhlanje eAfrika akaze ebe khona angazi noma uMahomed waye ehlangane kanjani kodwa uMahomed wonke umyalezo waye uthola kwingilosi akakaze esho ukuthi wahlangana noNkulunkulu wayefana nathi njengoba nathi yonke imiyalezo siyihlasa ingilosi kodwa ithi-ke ingilosi ubaba mkhulu uShembe wavumelana noNkulunkulu esesezulwini wathi uNkulunkulu siyobuye sihlangane emhlabeni siyohlangana entabeni yasenhlanakazi. Ithi lokho uNkulunkulu wakusho kuShembe esewushembe womoya. Sitshela ingilosi ukuthi wakusho esewushembe womoya ukuthi sesiyohlangana entabeni. Wehla uShembe wabasemhlabeni wazalwa
wakhula. Uthema uNkulunkulu esembonisile ukuthi umprofeti wayesebuye efike ethi sesizohlakala ke futhi entabeni. Kodwa wayesho uShembe esewuShembe womoya ngoba wayengumsebenzi wakhe wasendulo. Ngenkathi uShembe entabeni yaseNhlangakazi walingwa kakhulu. Uthema esebonile uNkulunkulu ukuthi ngokulingwa kwakhe uyehlulile yonke imimoya wayese uyavela. Uma evela kuye wathi mayefika entabeni yaseNhlangakazi wamgqokisa izingubo zedili. Ngamanye amazwi wathi ma ubaba uShembe esentabeni yaseNhlangakazi ngokunqoba kwakhe yonke lemimoya ehleli entabeni yaseNhlangakazi wathi ba efika uJehova wafika kumprofeti osenqobile. Wayesemgqokisa izingubo zedili. Wayesehamba eyomethula ezixukwini zasezulwini. Ithi-ke ingilosi uNkulunkulu ukhazimuliswa umuntu. uNkulunkulu ukhazimuliswa umuntu. Ithi uNkulunkulu akakwazi ukuba eze emhlabeni ngokwakhe efike eshumayela abantu ethi ngikhonzeni. Kodwa uNkulunkulu uthumela umuntu ukuze umuntu ebe phakathi kwabantu noma abuvele ezulwini kufanele ukuthi ebe umuntu. Ithi-ke ingilosi uShembe uNkulunkulu ukhazimulile ngoShembe. uNkulunkulu ukhazimulile ngoShembe ngoba uNkulunkulu waziwe ezulwini, waziwe emhlabeni, waziwa ngoShembe. Njengoba silapha njena sazi uNkulunkulu simaze ngoShembe. Ithi-ke ingilosi lesihloko bengisibhalele ukuthi uNkulunkulu ukhazimuliswa umuntu. Uma ngabe uShembe ethi idwala elihle owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe useze wahloba ngabo kathathu kuNazaretha emazwini onke unyaka umunye. uShembe wayekhuluma ngaye ngoba uNkulunkulu wahloba ngaye. Wahloba ngaye uNkulunkulu ngoba ubuNazaretha bunguShembe. Usho njalo baba yila uthi thina sidalwe uShembe ngoba uNkulunkulu wathi mangabe ezosidala wathumela uShembe. Thina singumsebenzi wezandla zikaShembe. Ngoba uNkulunkulu wathi ma ezokwakha ubuNazaretha wathuma uShembe. uShembe ungumdali wobuNazaretha. Thina siwumsebenzi kaShembe. So uma ngabe uNkulunkulu ehloba ngobuNazaretha usuke ehloba ngoShembe. Ngoba uShembe owakha ubuNazaretha kuchaza ingilosi. Thina bese sikhulume nje kodwa ingilosi ithi lokhu uShembe wayekhuluma iqiniso. Wathi kufanele nehlukanise phakathi koShembe isibongo sabantu bonke noShembe lo ubaba ilanga wayekhuluma ngaye ethi uShembe. Wayengashoyela uShembe isibongo ngoba uma wayesho uShembe isibongo wayeyothi ubaba wayengeke ethi uShembe ngoba akakho umuntu uyise ongathi kuye embize nesibongo. Ngeke umbize kodwa igama lakhe oliphile olinikezwe ezulwini uyabizwa ngalo
njoba ngisho ngithi kwathiwa ngumelusi ngisho izingane zami zithi umelusi ngoba igama enivunyelwe nonke ukuthi ningibize ngalo. Amen. Ithi ke ingilosi ushembe lo owaye ubaba ilanga ekhuluma ngayo akusiyena uyise. Ushembe akakaze azalwe umuntu wasemhlabeni. Ushembe akanaye uyise. Ushembe akanaye unina. Ushembe akanayo umndeni. Ithi ke ingilosi ushembe emva kwakhe kwaba amadodana akhe amabili, ubaba ilanga nenyanga izulu. Ithi ke abanye abantu babekusole lokho bethi wawabekelana amadodana akhe. Ithi kodwa engikwaziyo mina ukuthi la madodana akhe, kuthiwa amadodana akhe kwakungabaprofethi ababebeke uNkulunkulu. Amen. Ithi uNkulunkulu ke akashayelwa umthetho ukuthi ebeke bani eyeke bani, futhi uNkulunkulu akabuzwa ukuthi ukwenzelani lokho. Ithi ingilosi engikwaziyo mina ukuthi laba okuyethiwa amadodana akhe, kodwa mina engikwaziyo ukuthi abaprofethi ababebekwe uNkulunkulu. Amen. Umprofethi wedlulisa umyalezo kubaprofethi, umyalezo kaNkulunkulu ngabaprofethi bakaNkulunkulu. Ithi mayiqhubeka ingilosi ithi alikho icala ekubekeni noma ngabe ingane yakho uma ngabe ibekwa uNkulunkulu. Amen. Kodwa icala ukuthi isithathele yona bese ithi ngoba ubaba lona lento nami ngiyami. Ithi lelo cala ithi kodwa uma kubekwe uNkulunkulu, uNkulunkulu wenza into ayithandayo, futhi uNkulunkulu akabuzwa ukuthi lokhu kwenzeleni. Ithi ingilosi ushembe umuntu wokuqala emva kwaMose owaya entabeni njengoMose, wafike wamukela imithetho kaNkulunkulu njengoba injalo, weza nayo wazoyifundisa abantu. Ithi kunomehluko phakathi kokuthi umuntu edume ngemangaliso noma umuntu edume ngomsebenzi kaNkulunkulu. Ithi imangaliso zenzelwa abantu, zijatshulelwa abantu. Imangaliso noSathane uyakwazi ukuzenza zonke engenziwa uNkulunkulu kwakhe. Nezinyanga ziyabaphilisa abantu, nezangoma ziyabaphilisa abantu, namasathanisti ayabaphilisa abantu. Ithi ke imangaliso asichazi lutho, kodwa ushembe wayehamba ehla enyuka izintaba nezigodi ekhuluma etshela abantu ngoNkulunkulu. Ekhazimulisa uNkulunkulu. uNkulunkulu waziwa emhlabeni ngoshembe. uNkulunkulu wakhazimuliswa emhlabeni ngoshembe. uNkulunkulu wadunyiswa emhlabeni ngoshembe. uNkulunkulu wasiqhenya ngabantu basemhlabeni ngoshembe. Wathi uJesu, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini.
kodwa umuntu owehla ezulwini wafundisa abantu ukwenza intando kaNkulunkulu bese emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini kwaba ushembe. Amen. So ke lesi sihlabelelo esithi idwala elihle owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe, lela dwala elihle ushembe. Amen. Ngoba ushembe owalokhuza owadumisa uJehova. Ushembe uJehova owaziqhenya ngayo. Njengoba singamaNazaretha njena sonke kufanele ukuthi umuntu nomuntu ezibuza ukuthi ngimkhazimulisa kanjani uJehova. Ngoba njengoba sihlangene nje lapha sizokhazimulisa uJehova, sizodumisa uJehova. Sidwala elihle owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe, kodwa wakhetha ushembe. Amen. Leli dwala elihle uNkulunkulu oziqhenya ngalo ushembe. Ushembe idwala elihle owazikhethela lona uJehova ushembe. Manje na-ke ingilosi bisifundisa ithi ushembe lo okhuluma kulesi sihlabelelo, lo shembe owathi mayesehamba emhlabeni wathi inyama yami ikhathele izolala ethuneni, umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha, kwaphakade bengizelwe nanini ngiyawuba khona. Ithi ke ingilosi hayi ukuthi ukukhuluma, wayesuke entshela iqiniso. Ushembe umoya ongadluli. Ushembe ulidwala elihle. Amen. Ngiyakholwa kuyise, awona amandla awomdali wezulu nomhlaba nakumoya awuyingwele. Ngiyakholwa kuyise, awona amandla awomdali wezulu nomhlaba nakumoya awuyingwele nakuyihamente.
wahluba lobo njalo ke lo muntu wasezulwini mayikhuluma nathi uthi ushembe untshele amaqiniso onke ushembe untshelile yonke into wayeyiyo wayiveza kimi wathi ushembe udalwe uNkulunkulu kodwa ungumsebenzi kaNkulunkulu. Umsebenzi kaShembe usobala. Umsebenzi kaShembe usobala. Ithingilosi waya entabeni. Wafika walanda umthetho kaNkulunkulu. Njengoba uNkulunkulu wayewushilo kuMose. Njengoba umthetho kaNkulunkulu wahamba walahleka. Kodwa uShembe wehla ezulwini wahamba waya entabeni yaseNhlakaze eyolanda umthetho kaNkulunkulu owawusulahlekile. Wafundisa abantu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Wabakhela abantu izihlabelelo zamaNazaretha. Bafunda ukuthi uNkulunkulu uJehova ukhonzwa kanjani. Wahamba indawo zonke wasuka lapha eThekwini wabheka ko South Coast waya ku North Coast wahamba iNatal yonke ehamba efundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Amen. Uchingilosi. uJehova bakufunda abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Bekufundiswa umuntu. Wabafundisa ukuthi uJehova usinelwa kanjani. Bakufunda abantu ukuthi uJehova uyasinelwa. Bekufundiswa umuntu ola emhlabeni. Njengoba silapha nje kusasa siyosinela uJehova. Amen. Kodwa sake sambona uJehova. Sikaze simbona. Sakufundiswa ubani ukuthi uJehova usinelwa kanjani. Ubani? Sakufundiswa uShembe. Sakufundiswa uShembe. Njengoba silapha njena sikhuluma ngoJehova. Ngeke ngisho mina ngithi mina abazali bami babezalwa amabhinca. Abazali bami babengafundanga esikoleni. Ubaba akazange waye esikoleni nomama akazange waye esikoleni. Babengafunda. Ukube akufikanga uShembe babeyobe bengama pure bhinca. Babokhula nje bezintombi zamabhinca. Kodwa ngokufika kaShembe baba ngamakholwa. Amen. Ngokuba amakholwa nami ngakhula sengiyikholwa. Amen. Amen. Ngiyakuzwa lokho. Amen. Ya. Mina kuze ngibe yikholwa ngabe mina ngakhula nje ngoba abazali bami babengafundile abakaze besikoleni. Babengazange bazilutho ngokukholwa bengafundile, babengazilutho ngeBhayibheli, bengazilutho ngoJesu. Kodwa bafundiswa uShembe uNkulunkulu. Amen. uShembe owabanikeza iBhayibheli wathi uNkulunkulu wafika emhlabeni wakhuluma kanje. Bazi uNkulunkulu ngoShembe. Amen. You see, we are different.
Abanye abantu bayabazi uNkulunkulu ngeBhayibheli kodwa thina sazi uNkulunkulu ngoshembe. Ushembe wayesesitshela iBhayibheli sase siba nolwazi oluningi kodwa konke sase sikutshela ushembe. Abazali bami babengazutho ngeBhayibheli angaze ngibone umama efunda iBhayibheli kodwa iBhayibheli labazali bethu kwakushembe. Amen. Ushembe wayehamba kubantu abangafundile ekhulume yonke ebatshela ngoNkulunkulu. iBhayibheli lamaNazaretha kwakushembe. Ngisho baba ilanga wayishumayela for 3-4 hours eshumayela ebafundisa ngoNkulunkulu. So iBhayibheli lethu thina amaNazaretha kwaba ushembe. iBhayibheli abazali bami kwaba ushembe. Uma wawungathi umama akavula iBhayibheli wayengeke kwazi ukuthi uzolivula eBhayibheli ngoba wayengakwazi ukulifunda. Kodwa wayekwazi ukufunda isihlabelelo. Very strange. Wayekwazi ukufunda. Futhi ke umama angazi wayedaleka kanjani. Angaze ngambona ihlupha ngesihlabelelo nokuthi esifunda. Uma ngithi njena isihlabelelo number 1 ngike ngashilo kuzo uzovele esisho ngekhanda sonke. Wena badala babenjalo umama wayesazi kanjani. Kodwa yonke leyo nto baba ifundiswa ushembe. Amen. Imisebenzi kaShembe. Ithile ingilosi uNkulunkulu ukhazimuliswa umuntu. uNkulunkulu ngokuthi uShembe akhe ibandla lamaNazaretha, ibandla lamaNazaretha lilokhuze ngaso sonke isikhathi likhulume ngoNkulunkulu, lisho yonke into ngoNkulunkulu. uNkulunkulu became proud of amaNazaretha, became proud of us. Ukuthi nampa abantu abangidumisayo, nampa abantu abangikhazimulisayo. Uthi ke uShembe uyayesithathe uNkulunkulu ehambe nathi amazulu onke, ehamba eyiqhenya ngathi. Kodwa usuke eyiqhenya ngoShembe. Amen. Ngoba thina besingamazi uNkulunkulu. Thina uNkulunkulu simfundise uShembe. Idwala elihle awulama Nazaretha ngozikhethela lona uJehova idwala elihle uShembe owazikhethela yena uJehova ngokumthanda wamenza waba umsebenzi wakhe. Ithi ke ingilosi nike nicabangeni imisebenzi kaShembe, nike nibone ukuthi uShembe walihluphekela kanjani enihlanganisa noNkulunkulu. uShembe walihluphekela kanjani enenza nibe izitsha zikaNkulunkulu. Imuphi umprofeti lapha emhlabeni lokhu kwasukela kuMose ongase efaniswe noShembe? Imuphi umprofeti owakwahamba entabeni wayolanda imithetho kaNkulunkulu eyayisilahliwe wayibuyisa emhlabeni? Akekho. Imuphi umprofeti owalanda isabatha ezulwini? uShembe. Amen. Imuphi umprofeti owalanda ukusinela uNkulunkulu ezulwini? uShembe. Ungahamba onke amabandla, liphi ibandla elike lisinela uNkulunkulu? Amabandla ayazi khona ukuthi usinelwa kanjani uNkulunkulu. Iliphi ibandla elike lisinela uNkulunkulu? Kodwa thina wasifundisa uShembe ukuthi simsinele. Amen. Njengoba semgidi nje kusasa siyobe sosinela uNkulunkulu. Amen. Ukusina kwethu izethamelo izibukeli zakho kuba ngaba ngcwele basezulwini. Amen. Amen. Ilabo abalokho. Manje ke bantwana basephami asivuke singayiyeki lento. Amen. Amen. Sibambe umuntu nomuntu ethi nami
ngifuna ukuthi ngikhazimulise uNkulunkulu lapho ngikhona uNkulunkulu akajabule. Amen. Ngivo Senko asivuke. Amen. Asivuke. Asibambe lento. Umuntu nomuntu eyibambe lento. What a fortune. Siyayithatha inhlanhla engaka. Kangihlabelela nje lesihlabelelo. Ngisi analyze ngokwaseBhayibhelini ngisho yonke. Kodwa afingilo sethi cha lesihlabelelo sisho lento uShembe uyona. Sisho lento uShembe uyona. uShembe ngumprofeti omkhathi. Amen. Awukho umehluko phakathi kwaShembe noMelkizedeki. Amen. Awukho umehluko phakathi kwaShembe noJesu. Isho njalo inglosi. Ayisho ukuthi uShembe uJesu uShembe uMelkizedeki. Ithena kodwa awukho umehluko phakathi kwaShembe noJesu. Umehluko kuphela ukuthi uJesu wabulawa. Yathi inglosi manje nake mase kuthiwa uShembe isithixo ngoba nakho akabulawanga sekusho ukuthi bonke abaprofeti ukuze bebe abaprofeti kufanele bebulawe. Ithi uma bethi abantu uShembe isithixo basho ukuthini? Isithixo sake sayikhuluma indaba kaNkulunkulu. Isithixo siyaphuma sihambe sishubayela. Lo muntu owahlupheka kangaka ehamba ekhuluma ngendaba kaNkulunkulu engabizwa ngesithixo. Kanjani? Bamazi ukuthi uShembe yini. Ukhona umuntu emhlabeni owangasebenza njengoShembe. Njengoba silapha njena siumsebenzi wezandla zikaShembe. Amen. And we need to be proud of Shembe. Noma igama likaShembe selina abantu abaningi sekuyisibongo. Kodwa kufanele nilazi ukuthi uShembe igama isho njalo inglosi. Njengoba nobaba ilanga wayehlale ethi uShembe wayengakhulumi ngomnumzana wakwaShembe. uShembe igama lomprofeti. Ushingilosi igama lomprofeti uthi niqonde lokho ukuthi uShembe igama lomprofeti.
uma kwangayili igama likaMprofethi wayengeke ubaba ilanga esontweni elokho ekhuluma ngoshembe lokho ekhuluma ngoshembe ngoba akakho umuntu okhuluma ngompanza akakho umuntu ongathi noma ekuphi ethuyise umpanza noma ethi ngomezulu nothini kodwa kwakuyigama leli likaShembe owalithole ezulwini ukuthi uShembe. Amen. Noma sebekhona abanye oShembe kodwa lo waShembe kwakuShembe ongafana noShembe. Kwakuyigama lakhe wayesuke nalezulwini ukuthi umuntu wasezulwini uleli igama ukuthi uShembe wayesuke nalezulwini. Noma wahamba ubonakala sengathi uzalwe umuntu. Uthi ngilosayo wakhohliswa amehlo abantu ngoba umuntu mangabe ezohamba nabantu kufanele ukuthi edlule esibelethweni somuntu wesifazane. Ukuthi umuntu uma ezohamba ezohlala phakathi kwabantu kuze ebe umuntu kufanele ukuthi edlule esibelethweni somuntu wesifazane. Kodwa ukuthi ngempela lo muntu lo umuntu wesifazane usuke ehlanganile nendoda nama kanjani ukhona into esuke yenziwe indoda angeke ezekwazi ngoba uyanikezwa ingane ungahlangananga nendoda. Is an assumption umuntu wasezulwini ukuthi hayi bahlangana uthi kodwa umuntu wasezulwini uhlala esibelethweni somuntu wesifazane engakahlangani nendoda. Isho njalo washo njalo noba uNkulunkulu ngilosisho ithi kuya abantu belokhuze behlanganiswe ngothando. Behlanganiswa abasezulwini bese beshada bese ehla lo moya wasezulwini ufike uhlale esibelethweni somuntu wesifazane. Uma sehlangana nendoda bese kusengathi ukuzaleka kwakhe ku-natural kanti akukho natural. Ithi ingilosi mayisifundisa ithi noSathane unjalo. uSathane uyakwazi ukuthi ehlise umoya omubi uhlale esibelethweni somuntu wesifazane ezale umuntu wesifazane ethuzele ingane kanti uzele ingane ethunyelwe uSathane ukuthi izosebenza emhlabeni. Ngangentshela leyo. Amen. Yes. Ithi ke kunjalo ithi ukhona abantu uNkulunkulu oyabehlise beze emhlabeni bese behlala esibelethweni somuntu wesifazane bese ezalwa sengathi umuntu ozalwe natural uthi kanti akunjalo umoya omubi kodwa uzalwe umuntu wesifazane ezejabule ethuzela ingane kanti uzela umoya omubi. Ithi ke noNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu owasezulwini ehle efike ehlale esizalweni somuntu wesifazane lona ezalwe unkosikazi azi ukuthi uzele umuntu kanti akuseni umuntu lona umuntu wasezulwini. Lokhu ingilosi yathi uma ngabe abantu befuna ukuthola abantwana aboqala bebacele kuNkulunkulu esho ukuthi ngicela umntwana onje kube uNkulunkulu omlethayo ngoba noSathane naye uyamletha umuntu. Uthi ke ingilosi uma uSathane ekubona ukuthi ukholiwe kakhulu uyaye ecabanga ukuthi ngingayiqeda kanjani le ndaba lomuntu. Uthi kwesinye isikhathi uma ungakagana bese ekufunela umuntu wesifazane ozokuhlupha uze ugcine ungakwazi ukuthola uphumulo. Uma umuntu wesifazane okholiwe kakhulu ebona ukuthi hey le nkosazana izoba inkinga emsebenzini wami bese kufunela indoda ezokuhlupha. Uma ebona uSathane ukuthi angisakwazi ukubahlupha laba bantu sebeganene bese manje na ke ethumela umoya
ukuthi uzale ingane ucabanga ukuthi uzele ingane kanti le ngane ezalile ithunyelwe usathane uthi yothi lapha nje no 12 years bese kubonakala ukuthi hayi sengathi akeni ithike ingilosi ushembe unjalo ushemba akakaze ebe umuntu kwa nani khohliso ukuthi ushembe wazalo umuntu uthi akakaze zalo nakhohliso kwehla njena umoya engcwele wafika wahlala elokhuzeni esibelethweni sika Mahadebe kosethuze ushembe kodwa ushemba akakaze zalo umuntu wazehlela nje yena wazohlala lapha elokhuzeni ukuze ukhohliswa abantu ukuthi unomuntu kodwa ushemba zabo kodwa ke ithi ke ingilosi kodwa into enkulu ukuthi ushembe wathi ma efika la emhlabeni wafike usebenza umsebenzi owayudalelwe wafike wabafundisa abantu ukudumisa uNkulunkulu wafike wabafundisa abantu ukukhazimulisa uNkulunkulu wafike wabenza abantu ukuthi bazi ukuthi uNkulunkulu uvunula kanjani ngathi ushembele lo namhlanje lo vangeli leli sinikezwe ingilosi lento engiyikhuluma beshunyezwa ingilosi thina siyashunyezwa sithi siza lapha sizonishumayela sibe sesishunyaziwe satshelwa yonke into ukuthi lento ihamba kanje sehlukanisele dissect ingilosi dissect everything for us ukuthi lokhu ningakubona kunjena kodwa kunjena lokhu ningakubona kunjena kodwa kunjena lokhu ningakubona kunjena kodwa kunjena dissect everything ihlala obala uma ikhuluma ngobaba mkhulu kube sobala ukuthi kanti ushembe into enje ubusu uyabona ukuthi bekufanele ukuthi ushembe kwazi ukuthuma ingilosi uma kanti ushembe eyinto enjene ezulwini bekufanele ukuthi ushembe kwazi ukuthuma ingilosi kanti uma ushembe eyilento ngoba siyasichazelwe ingilosi ukuthi ushembe into enjani akuyona lento abantu abacabanga ukuthi uyiyo akuyona lento abangele abanye bayebethi isithixo abanye besho lokhu nalokhu ukuthi ushembe uyinto enkulu kabi nokulento ongabiza isithixo ukuthi njengoba uJesu eqhambekini emhlophe bonke abantu banamathela kuJesu ngoba becabanga ukuthi uJesu mkhulu kunoshembe kuthi awukho umehluko kuphela ukuthi wafa ukuthi yena wabulawa ayisho-ke nengilosi ukuthi wafela izono zethu ithi nje umehluko phakathi kwaJesu noshembe ukuthi uJesu wabulawa ushembe wafa ngokwemvelo. That is the difference. Kodwa hayi ukuthi uJesu mkhulu kunoshembe. Pho uma sitshelwa ingilosi lokho sobe sitshela ubani ozosiphilisa. Ubani ozosiphilisa. Uma ingilosi isho njalo ubani ozoqhambethi ingilosi namanga mayithi ushembe noJesu behlukene ngokuthi uJesu wafa kanjani. Ubani okufanele siphilise. Inkosi buselokheni uzwile. Amen. Inkosi buselokheni. Amen.